Amapholoba-ke ubani wakephi usukaphi? Okay. Sengishilo igama lami nguLindo Kuhle wakwaNgcobo ngokusuka ngisuka ekhaya. Hawu. Nginamanga ngisuka ekhaya. Okay, kephi kini? La ngihlala khona. Uhlalaphi? Ekhaya. Kephi kini? La ngihlala khona dadewethu. Ngengi. Like really? Uzolimusho njalo? Iqiniso, nakabe ngiqamba amanga yini? Cha, ngifuna ukwazi ukuthi kumama kephi kini? Kungamakhelwane. Ikephi kamakhelwane? Ngasekhaya. Igama lendawo? Sekhaya. Hayi, ngathi ubhuti usathe ukudideka kancane, angazi ngathi unenkinga kancane khona ukudideka nako. Asesimnike elinye ithuba. Bhuti usukaphi? Ngisuke ekhaya dadewethu. Cha phela ngizodinga ukuthi ngazi ukuthi kephi kini, ufike kanjani la? Ngenyawo zombili. Hawu. Nje usuka nje kini uhambe ngenyawo. Hayi ngathi ubhuti khona into ethe ukumxina mhlawumbe emqondeni akwazi ukuthi yabo. Ngathi ngiyabona ngathi udokotela wengqondo ngicela ungilaphe. Yey wena bhuti wabantu. Ngathi ngibone.